Mbukelo NNTV kuphi nakuphi la kufika khona ivideo siyabingelela ke sila kwaMhlaba yalingana siphethe umkhulu mkhulu ngicela ukunika ithuba ubingelele ababukeli uphinde uzethule emoyeni. Angibingelele babukeli kwi-TV yami. Ngikhuluma noGogo Lempundula wakaTembe eMhlaba yalingana ondawo yakhele kwaSonga nota idolobha la kuSikhemelele. Okay, shothi masila kuseduze kwaSikhemelele. Seduze impela eSikhemelele molapha ngicabanga ukuthi uba 500 meters uye eSikhemelele. Okay mkhulu sikulandela nje ngicela nawe uyadideka uma ubona imoto lokhu ikulandela maniqhamuka ngapho lwandle. Mkhulu sifuna usichazele kabanzi ngale mfihlo. Sibona lapho lwandle niphethe inkukhu, niphethe ogologo, niphethe amakhandlela, niyanikela niphosa imali olwandle. Mkhulu benenzani lapho lwandle namhlanje? Lapha lwandle besenza umsebenzi wesiphakamiso. Umsebenzi wesiphakamiso. Ya, besenza umsebenzi wesiphakamiso. Siphakamisa abantu abaswele. Abantu abaswele mkhulu. Yeah. Okay mkhulu. Mhlambe ke kafushane umkhulu nje sasichaze indaba yesiphakamiso. Siyini kanti isiphakamiso mkhulu? Isiphakamiso mangizochaza nje ngingachazi kakhulu kodwa ngizochaza nje. Isiphakamiso sikhuluma ngento engaba mhlambe nenkinga yokuthi uyayithola imali kodwa imali yakho ayandi. Yeah. Uma ingayandi sikwandisele lenhlanhla le mali iphakame lento ibe namandla noma ngabe unebhizinisi masikhuluma ngebhizinisi nje ibhizinisi lakho alifuni ukunyuka kodwa liyogcina seliphakeme siphamisa ngenkani. Okay. Okusho ukuthi mkhulu uma ngithathe lesiphakamiso kumele ngibe nebhizinisi noma kumele kube khona engikwenzayo. Ya, uma ngaba uphethe isiphakamiso. Yeah. Kumele kube khona into ozoyenza ezokwazi ukuthi bese iyakuphakamisa lento. Okay mkhulu. Mkhulu ake sithinte ngibona uhamba namathwasa la mkhulu. Mkhulu uyathwasisa yini? Ya, emathwaseni ngiyathwasisa impela. Ngakhula ngakho ngafika khona ngaqala khona nami ngathwasa ngaba sangoma. Ngiyathwasisa impela. Lento yokunyanga ukuthwasisa ikhona yaphila la ekhaya. Kuyathwasiswa la ekhaya. Kuyathwasiswa la ekhaya. Okay mkhulu, mhlawumbe umuntu othwasayo umuntu onjani noma umuntu okumele athwase kusuke kulindele ukuthi kube umuntu onjani? Umuntu othwasayo umuntu osuke egulwa idlozi. Ubese ufika uyahlola uthi mayehlala phansi umhlolo umtshela ukuthi uphethwe abantu abadala. Kunento izwayo emsemzimbeni. Into ekhulunywa idlozi amathonga abantu bakini abangasekho balala. Uma sikhuluma ngedlozi umuntu othwasayo, thwasela umuntu ozowalala okade naye avela inyanga. Hayi ukuthi ngivele ngithande nje ukuthi ngifuna ukuthwasa namuhla ngivuke ngizothwasa. Akwenzeki lokho ukuthi ungalala nje uvuke uyothwasa kodwa into esuka ikhona kusukela emandulo ekhaya kini kanti ivele ikhona. Okay mkhulu. Mkhulu kunento engihleze ngizwa ke kukhulunywa kuthiwa kunebhavu, kukhona ukugeza, kukhona ukukhipha isilwane. Masikhuluma ngalezo zinto sisuke sikhuluma ngani? Mkhulu ukhehla lapha uma sikhuluma ngezinto zokugeza, igezo, amagezo lawa kunabantu ukuthola ukuthi umuntu ngizobekisa njengomuntu ongathi kunezinto azenzayo kodwa into yakhe ayenzeki. Ubese kuyahlolwa kubuku lo muntu inkinga udawuthe kwenzeki yini. Kuyabonakala ukuthi hayi ufuna ukugezwa. Igezo unesinyama. Isinyama into esingayibekisa sifana nalento ithiwa ibizwa ngokuthiwa akwaphehlela amanzi amnyama. Yeah. Ubese siyakwazi ukugeze ke sikhiphele lithunzi osulimbethe. Ugeza ke lokho. Okay, masigeza umuntu kahle kusuke kususwa lelo thunzi elisuke libonakala kuye. Ya, kusuke kusuka ithunzi esukulimbethe wena okuyilona eliphazamisayo uma wenza umsebenzi wakho. Okay mkhulu. Ake sithinte indaba yokwakha umuzi nakho lapha ekhaya nginayo umama sengimthathile umama manje angimthembi noma khona zikhona izinsolo enginazo ukuthi ngathi umama uphinde ngishiye la ekhaya. Uphinda ahambe eyodlala nezinye izingane. Umkhulu ngabe yakwazini ukulekelela abantu ezintweni ezinjalo noma ubaba ngathi usedlala kakhulu ozakhohle nokuthi kunomama ekhaya. Ya, mkhulu ukhehla lapho uyabona sikhuluma ngesibethelo lapho. Yeah. Sikhona isibethelo. Siyabethela lapha sibethela indoda ihlala ekhaya. Ihlalise kwendoda ingaloku izulazula. Uzipho ungahamba uvuleka. Ungahamba uvuleka uzipho noma kanjani. Ahlale athi ngihleli kulento, ahlale kulomama. Nomama kanjalo ubaba mayihamba kakhulu. Hoza mama sikunike lento ubaba ahlaliseke. Nawe baba futhi umama uzohlaliseka ekhaya. Ikhona lento sayibethela lento.
ikhona la ekhaya ikhona lapha ekhaya. nangu kumbuke lapha ekhaya uyayifuna lento mefona uzothi ufunane lapha kuMkhulu Akathi nje ufuna isibethelo sendoda noma noma isibethelo somuntu wesifazane. Oh okay umkhulu ke iziphi indlela abantu abangaxhumana ngazo naye mawukuthi bayamdinga bafuna ukuthi ebalekelele lapha nalapha Ya lapha ngiyatholakala ku WhatsApp uFacebook bengakawenzi bese kuba ama calls ngiyatholakala lapha kuma calls. okay inombolo umkhulu abangakuthola abangakucinga kuye abantu mabedinga usizo Inombolo kaMkhulu nje isho kanje ithi 079 079 iphinde ithi 9 9 uphinde uthi 9 9 uthi 0 0 uthi 8 8 uthi 2 2 uthi 3 3 3 3 asiphinde mkhulu i079 079 99 99 082 082 33 33 inamba kaMkhulu leyo. umkhulu utholakala umhlaba yalingana Kamhlaba yalingana ugobole impundulo Dembe. okay umkhulu utholakala esigodlweni noma kuyenza ngeke ngatholakala lapha kwezinye indawo umkhulu ngabe usebenza kanjani Umkhulu uyatholakala esigodlweni kodwa mawuzofika kumele ufone umkhulu uyaphuma aye emazweni bambize emazweni ahamba yokwenza emazweni okuthile ephinde buye esigodlweni sakhe. okay asibonge mkhulu mbukeli lapha ekhaya mina nawe asihlangane kuma comment ungakhohlwa ukula ekhaya usifollow siyabonga